Yeah. Tonight, Mina Sutiaba, Smiles on the Kiss, MPZ, Blase, Focus Records, MPZ on the computer, namhlanje. Awukholethi Busmax Malu. Hambe Malu. Mina ngoba kuthi bagijimisa bathulukisa baphitilishisa bafolishisa bachizilisa bakwelekisa bakliphizisa bakhononisa bafote. Mina ngoba kuthi bagijimisa bathulukisa baphitilishisa bafolishisa bachizilisa bakwelekisa bakliphizisa bakhononisa mina mangenza wani ngikufuqa kunginyanyisa nomfilisisi ngiyeke iclash ngipress umuthi bagcwale ngomhliphizisi kuthi lezinja ziyangicasula ziyahlomeka ibalansisi kodwa ngayifoshe eqaleni mzukwane i-cross physics masithola isystem zolo siqhuba usiko lamaphathula sifase yokugcina sithwala umgaqo sikhupha namashankulu khetha ukufunga from the start ukudlala kude nokufambula parasites kudlala ngabo banzalo yamadakula qhuma isiphuzo ungakuduza uncuka amaphuzu beduza ucaca umaquzu ngikuzo folisha iduzu ngikhuzo ndisanisa inja kunandaba nengisaba nilibiza igama nesikhwama noma ngilizama niyalala lutho ukupapha mesidwadla mela buqamama sikuveka ukudlala ngegama sikuvotshi futhi ubuketama thina itsunami igama flopaka uzothola ipami kalahlekile masaka qhubeka nokushaya udaka you were born for this mchaka mina ngizoba khuthuza bagijimisa bathulukisa baphitilishisa bafolishisa bachizilisa bakwelekisa bakliphizisa bakhononisa bafote. Mina ngizoba khuthuza bagijimisa bathulukisa baphitilishisa bafolishisa bachizilisa bakwelekisa bakliphizisa bakhononisa bafote. Mina anihlale niphansi kuphume mina ngibenza isilo sengubo ngiyambuka usinaye ulahlile nomshini usumi ngomubo shunqisa igada ntandane ngihosha amathuzi ngehubo othi ngimketule ngimphezulele ngiboze ngengubo ngiyabona engathi abatshelwanga ukuthi elami lokishi sebechanasa noma kanjani kuzothengwa ibhokisi kuzozula ikhanda njengejive yajagarumba intopisi lona ngiphakama ngaye fihlana ikhanda ningajabhisi mangihlala kuyena kuvala imlomo kwanina ninganginyanyisi yewena mphathi ufundelani ngikhaphuna ungangihlanyisi epheka phansi masihlangana ngikuphinda ungangifanisi mina ngizokubhokoza mfanami ngikhamba ube inkruza yami ngikunika abafana bami bakuthathe ngikwenza umkhombo wami lana kuphapha amahafa koprofesa benyakanyaka abalandwa ngamnyaka abachatha ngosakapaka abaphuza impando yolaka abaphume endlini zodaka mina ngizoba khuthuza bagijimisa bathulukisa baphitilishisa bafolishisa bachizilisa bakwelekisa bakliphizisa bakhononisa bafote. Mina ngizoba khuthuza bagijimisa bathulukisa baphitilishisa bafolishisa bachizilisa bakwelekisa bakliphizisa bakhononisa bafote. Mina ngizoba khuthuza bagijimisa bathulukisa baphitilishisa bafolishisa bachizilisa bakwelekisa bakliphizisa bakhononisa bafote. Mina ngizoba khuthuza bagijimisa bathulukisa baphitilishisa bafolishisa bachizilisa bakwelekisa bakliphizisa bakhononisa bafote. Mina yasoba firila nina upheke kahle EICU Smacks on the beat Focus Records Danke MPZ Mlazi ngiyarepresenta ima-respect embali eslengi eskomplazi uyalazi udaba malume thina itsunami Mr. Asambe malume yeah